Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMantshinga, uHlabangane, uKhondlo, uMagalela Agase njengengonyama. Namhlanje nginiphathele umsindo bu. Umsindo bu. Nginiphathele umsindo bu. Bu. Uma-ke siwuthatha umsindo bu, sifake onkamisa njengoba senibazi ukuthi bahlanu onkamisa esizulwini. Kukhona unkamisa a, nonkamisa e, nonkamisa i, nonkamisa o, nonkamisa u. Uma-ke sifaka onkamisa kungaqa b noma kumsindo b, sizothola uba, sithole ube, sithole ubi, sithole ubo, sithole ubu. Uma sifunda ke sithi ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Sizokwakha ke amagama ngalomsindo omusha. Nawa ke amagama. Sikhumbule ukuthi nganitshela ngathi unkamisa uyakwazi ukuzimela uma esekuqaleni kwegama. Unkamisa uyakwazi ukuzimela uma esekuqaleni kwegama. Asike sibheke nali igama ubaba. Ubaba. Leli gama ubaba linamalunga amathathu. Ilunga lokuqala u. Ilunga lesibili uba, elesithathu uba. Uma sifunda ke sithi ubaba. Siyamazi ke ubaba ukuthi ubani. Size egameni lesibili. Beba. Beba. Beba kusho ukuthi ukutshontsha. Ukutshontsha. Isibonelo, abafana beba amapentshisi. Abafana beba amapentshisi. Kusho ukuthi abafana batshontsha amapentshisi. Uma sibheka ke leli gama ubeba linamalunga amabili, ube noba. Beba. Siye egameni elilandelayo. Igama elilandelayo lithi ubobo. Ubobo. Leli ke igama lomuntu. Ingakho libhalwe ngosonhlamvukazi ubo. Usonhlamvukazi noma ufeleba ubo ngoba igama lomuntu. Ubobo. Leli gama ke lona linamalunga amathathu. Ilunga lokuqala u, kuze lesibili ubo, kuze lesithathu ubo. So uma silifunda ke sithi ubobo. Bubi. Bubi. Bubi ubuso obomile obungaxotshiswanga. Bubi mabili futhi amalunga kuleli gama bubi. Size egameni elilandelayo. Ibibane. Ibibane. Yini ibibane? Ibibane isilonda esivela ngaphansi konyawo, kakhulukazi uma bohamba otshanini, mhlawumbe utshani obushisiwe, uyavela isilonda usikeke ngaphansi konyawo, ngaphansi kwemino, bathi unebibane. So uma sibheka ke igama ibibane, sithola ukuthi mangakhi amalunga laphana na. Siyawabona ilunga lokuqala u-i osekuqaleni kwegama uzimele, elesibili ubi, elesithathu uba, elesine une. So mane amalunga egameni ibibane.
Size egameni elilandelayo, ubebebe. Ubebebe. Yini ubebebe? Ubebebe into ekumuntu ngaphakathi. Uma abantu bexabana, umunye unokusho athi komunye umuntu, wena ngizokugeza ubebebe. Kusho ukuthi ngizokukhipha lento onayo. Ngizokutshengisa ukuthi mina ngingubani. Ubebebe siyabona ukuthi naye unamalunga amane. Ilunga lokuqala u, elesibili ube, elesithathu ube, elesine ube. Size egameni lokugcina, babaza. Babaza. Yini ukubabaza? Ukubabaza ukuthi uma ubona into ekuthusayo uyamemeza. Uma umemeza ke shuthi uyababaza. Ungababaza ngoba umangele, ungababaza futhi ngoba ujabulile. So ukubabaza ke ukumemeza, ukukhulumela phezulu ngokuthuka noma ngokujabula. Siyathola ke nalapha igama elithi babaza linamalunga amathathu, uba, noba, noza. Ngiyabonga. Yiyo ke imisindo noma amalunga noma amagama esiwatholile asiwakhile ngomsindo b, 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 ungwaqa b, b. Akusiwona kuphela lawa amagama akhona esiZulwini. Maningi ke amagama esiwathola esiZulwini akhiwe ungwaqa b, b. Nabo onkamisa a, e, i, o, u. Ngiyabonga ke. Esikhathini esizayo sizothatha ungwaqa olandela ub. Loyo ke ungwaqa c. Nisale kahle. Ngithi khumu, sizobonana futhi.